Ebesemabili amaviki ngingamboni. Bengena ngiphuma angiphakela avuke ngakusasa kuthele emgqonyeni wezibi. Ngavula isicabha ngahlangabezwa yizulu lezinyembezi kwazimpophoma nakimi sezehla. Wathi Sondela mntanami ngikuhlubele yona ekhasini. Ngezimo zomhlaba mntanami ngendela la. Kwavela nina nganikhulisa khona la. Kepha namhlanje niyangihlinzela la. Uyihlo walahleke khona mntanami ngabekezela ngoba ngithi niyikho konke. Nganikhulisa ngemali yokuqoqa impahla zangasese kwamlungu nganifundisa ngayo. Inqwenqwe zomlomo bengincamela ukudla zona, nina nibe nidla amakhekhe alahlwe ngumlungu ingani ngumgqomo wakhe kadoti. Iziyalo nganiphathisa ngamunye ngamunye ngokuqoqa inkomo mntanami ngageqa amagula kepha namhlanje ngikhala ngeyami yohlanga mbalenhle mntanami uphisane ngayo. Ibhodlela elilodwa lajika inkomo zelobolo mayengeyami yohlanga. Waphuma kwesami unezitho ziphelele namhlanje sakho sesaphoselwa emgqonyeni wezibi. Ikhaya ngelemfudumalo kepha wena ufudumala emzini bese ungqongqoza ngamalungelo kwami. Ya, wabola ugwayi ungabhenywe muntu. Hulumeni namalungelo nganginani namhla ngihelelwe egumbini lokubeletha. Mameshane, waze wasilaya hulumeni. Nyathela kancane mntanami le ndlela iyahlaba. Baziwa nguwe bonke abasokile kanti nabangasokanga baziwa nguwe. Udla ingonyuluka yazo zonke izinja. Uqomuza ukhuphuka intaba ukuze ubabone kahle bonke abaseleyo. Uqomuza uquleke, bakuthele ngamanzi uvuke uqhubeke. Mama wazizala uMancube. Ngiyazisa mina kababa. Uthengisa ngemvelo usubolile ngaphansi kwenkaba. Ubhuzwa zimpukane eziluhlaza usuphenduka inyama yenhloko edliwa ngamadoda. Emabhawu ugida uziguqe ngedolo. Enqeni ufaka umshiso. Enkabeni kulenga icici amakhala senomkhala angisaliphathi elisenkomeni sinomkhala. Ewu Mbalenhle mntanami uhlulekile ukuzicabangela. Nginamahloni ngesibeletho sami esathukuzwa emlotheni weSodoma leGomora seyophuma simumethe wena mntanami. Ugila imikhuba yezinja uhlala nabantu wabaqatha abantu Mbalenhle mntanami uyophetha ngani? Ababuyisi baphambili mntanami isiqubu sakho sesizabathola. Mhlaba licuthi ijuba unini uyoba sewaphangalala esemathambo mhlophe kaze liyokwembeswa ngubani? Amagama ami uzobe usuwazwela buqamama lapho sezihubela sabusha. Amathunzi eseyeluka, izintaba sezigodla imisebe yelanga. Ekuzaleni kwakho mntanami ngakwethesa ngempofana, kepha sengiyabona ukhona owakugangela ngethuna likanondindo. Kungenzeka ngikulayo kokugcina mntanami nangu nokufa sekuyangimemeza. Ngaphambi kokuba ngisabele ngikushiyela lamazwi. Amazwi ami ubuwaphathiswa kwezikhali zamantungwa ngonyakana kaMpeyana lapho seziwunqandile umvundla phambili ohleze khona amagama ami mntanami emuva. Nginamahloni nokubuka umhlaba ngabolelwa ngamathumbu lapho ngithi ngiyatshala imbewu yami yakhongozelwa ngamathambo eSodoma leGomora imiphumela wakhona ngiyawesaba. Mhla inkungu ivuleka mntanami ze ukhumbule umzimba wowesifazane wakhiwe ngezindonga zeJeriko uma ungawunakekeli uyabhidlika. Ubuhle bentombi mntanami ngamazolo ayakhithika lapho sekuvela ilanga kepha isimilo sentombi silihlobo siyibusika ikwindla kanye nentwasahlobo siyikho konke ngesikhathi sakho. Qaphela mntanami umhlaba uyahlaba uhlaba abangawuhloniphi ukuqala kokuhlakanipha mbalenhle mntanami ukuhlonipha umhlaba umhlaba unamngane futhi umdala kunathi ubohlala hlala ukhumbule mbalenhle mntanami le imvubelo yamagama ngoThembi Ndiweni ithole labenguni.